Tamara, over to you. bafowethu. Sanibonani bafowethu. Sanibonani. Tata sikhona. Ngiyaphila nami. Yes. Ngiyabona bonke abantu bavala Wethamani. Yes mama khabonina. Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind outhile ube ufind out ngento oyithole kwi-wall yami yakwa TikTok. Okokuqala lokho engifuna ukuchaza. Okwesibili akuchaza ukuthi la asikho ku-reality show. If uku-reality show sokukhuluma ngempilo yakho kanti if ukuyi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo kwesabantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Tamara wenu. UTamara wenu wa-5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yileyo ukuthi it's like manje unomuntu find out something ngami awukwazi ukuzolwa ngento ya5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje for instance mangathiwa ngiyakufanekisela mhlambi nginomalume umalume wami othanda amanzi ampontshwayo kodwa ungifundise esontweni lakhe. Kuyayithiwa ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyazi ukuthi iyaphilisa bese wena ufuna ukuyovundulula ipast uzuvundulile nekhaya. Mina ngineshoyo ukuthi abantu abaningi la bane background engekho right abasayilungisa and I am the one of those people abasalwela ukulungisa i-background yasemakhaya abo. Awukwazi wena ukuyitshela ukuthi sewungangibetray ungibetray ngepast. Awukwazi ukuzongitshela ukuthi wena usune video entsha ekufanele uyitrendise ekhona kwi-wall yami okuchaza khona ukuthi ayikazi izifihlwe and into engithanda ukuyiphawula yileyo ukuthi sekukhona nento ephatha umphefumulo omncane ongenacala which is umphefumulo owaziwa ngisho ekhaya emsamo ukuthi wakhokhelwa inkomo kamama nenkomo kababa owakhokhelwa kwazi ngisho umphakathi wangasekhaya ukuthi lo mphefumulo lo omncane okhona engithi nginawo wakhokhelwa kwenziwa yonke into ongasuyicabange. Angizalanga ubume cha angizalanga bume inkosi impela. And le video etrendayo kuma comment nakuma status abantu ivideo engayithatha ku my friend engangiyothenga kuyona. Whether wena ucabanga ukuthi iyangidestroya noma ayingidestroyi ayichazi ukuthi mina iqiniso angilazi. Ngiyaphela lapho bafowethu elikusala seningasala kahle. Mana Tamara ungaqala uhambe akukwenda ukuchaza lokho unayo ingane kaAbdul Senkezweni